uJesu Kristu inkosi baba Nsibande. Ngiyabingelela ekhaya lakababa Nsibande nomama. Ngiyabonga kakhulu ngiletha ubufakazi. Ngibonga amandla kaNkulunkulu ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga ukubukeleka ekhaya lezwi baba ngendlela okwenzeka ngakhona. Nginendodakazi ngangithi sibhekana ingisuse phansi ngise phezulu. Kunomsindo phakathi kwekhaya lami. Kungazwani. Kepha ngithe mangingena ekhaya lezwi zashintsha konke kwasuka umoya engalunganga. Ngathandaza ubaba wangipha umthandazo wamaRoma. uRoma 10:9. Ngikhuleka ngawo njalo. Sokunenjabulo enkulu. Sengiyazizwa noma ngise ebaleni ekhaya ukuthi ngumama. Ngiyabonga baba, ngibonga uNkulunkulu ngawe. Sengathi uNkulunkulu angakugcina. Akugcine nomama. Ngilalela njalo intshumayelo. Ngiyabonga ngihlala njalo enkonzweni ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. Ngiyabingelela baba umpostoli kwaNsibande, ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngifisa nje ukusho ubufakazi obungenzakalela izolo kuzosa kube izolo. Ngithe mangibheka isikhathi ngathola ukuthi u-12:45. La khona ngizwa nje izwi elikhulu elithi ninqotshelwa igazi likaJesu. Ngivuka ngiyathandaza, ngiyambonga uJesu. Ngiyambonga uJesu ngoba kade ngilele ngohlangothi unyawo lwami lokwa-left kade lungaphezulu luyanyakaza, lwehla luyenyuka, lehla luyenyuka. Ngambonga uNkulunkulu, ngazizwa nginamandla ukuthi le fasting engikuyona inginikeza amandla. Ithi thina sinqoba ngegazi likaJesu. Kuningi-ke baba ubufakazi, ngasiqala ngathi ngiyafakaza kwasho ukuthi ngiyageja ngifakaza ngosuku olu-wrong. Kodwa nje ngiyakhumbula ngiphupha sengathi angibonanga, angazi noma kwakuwumuntu noma kwakuyinto yangithela ngento emehlweni. Sometime ngiphaphama sekugcwele iy'nyembezi kusho ukuthi lento ingenile emehlweni yami. Ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngaya ethoyilethi ngafike ngahlamba kusinki, ngahlamba ngakuzwa kuyahlaba, ngavula umkhuleko ukuphupha kabi. Ngakhuleka ngalandela, ngase ngilala. Kwathula usuku lonke, kwathi ngakusasa kwaphinde kwaqala phansi ngavula umkhuleko okaMeyi. Hawu, kwavele kwathula kwaze kwaba yimanje. Kwakuhlaba kodwa kungahlabisi ngazi ukuthi ngifakwe upelepele, kuhlaba ngazi ukuthi ngathi ngifake into nje ehlabayo kodwa engababi njengopelepele. So ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu. uJesu ungisizile kakhulu. Bengihlezi ngiphupha iy'lwane, ngilele nodokoloshe, kodwa ngabelesela umkhuleko ka-18 Meyi. uNkulunkulu wangenzela umusa. Namhlanje ngi-free. Ngelihle igama lonke lethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lakaNsibande, ngibingelela ubaba nomama egameni likaJesu. Ngibingelele nasekhayeni lezi nasendlini kaJehova, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi angidlulisa ukubonga kakhulu nje kubazali bethu. Sibonge kakhulu ukusihambela bandla nokunibona siseduze.
savuseleleka ngendlela emangalisayo Nkosi yami. uNkulunkulu muhle njalo into asenzela yona Nkosi yami. Ngabe nje baba nomndeni wakho nomama asazi ukuthi singathini. Ngokufisa kwami Nkosi yami yazi ngifisela ngisho abefundisi abaphethe amabandla ngoba izinto uNkulunkulu ayikhuluma ngawe baba ziyadingakala emabandleni onke ngoba uJesu njengoba athi yakha ikhaya lezwi ingoba wayefuna ukuba bonke abantu babe yinto eyodwa. Manje nje ngazuthi abantu ababoni ngendlela engibona ngayo uma bengena babuye baphume benamabandla impela kodwa uNkulunkulu babefuna ukuba bazizwe izifundiso zakho ngoba zi-powerful kakhulu ekuhlanzeni ibandla. Jesu ufuna ibandla elihlanzekile. Nje baba siyabonga kakhulu ukukubona eduze. Noma abanye-ke bengaphumelelanga abanye bathi bayasebenza kodwa nje sibawusiseke kakhulu indlela okhuluma ngayo. Sakhetha usuku nosuku uNkulunkulu asigcinele wena nomndeni wakho. Wagcine nezinto ezikuwena akubusise anibiyele nangendlela okhuthele ngayo nikhuthele Nkosi yami namthanda uNkulunkulu anibiyele. Siyabonga kakhulu baba. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngibonga uNkulunkulu ukuthola leli thuba lokuletha ubufakazi. Izolo ebusuku bengifa isisu singigoqa singidonsa singangikhiphi kodwa nje bese ngileli phansi ngingakwazi ukwenzani sengiqale nje emini emva kwamasonto. Hayi bengizwa ukuthi hayibo semuka nami isisu. Bese ngiphuza amaphilisi nalo lonke uhlobo lemithi engiyaziyo yesisu. Kepha kwamane kwanhlangazimuka nomoya. Umngani wami uMampungose wangithumelela imkhuleko. Ngabe kusanda esiswini ngasho kanye nawe baba. uRomans chapter 10 verse 9. Ngoba bese ngilele phansi ngingakaze ngidle ngisho ukudla kusukela ekuseni ngingasakwazi ukwenza lutho. Mangicabanga nje ngokudla bekuvele ukuthi angiphalaze. Emva komkhuleko kuvele kwangathi kunento eguqukayo esiswini. Yaguquka lento kwathi angigijime ngendlini encane. Ngahamba ngendlini encane ngafike ngahlala ngayikhulula kwaphuma nje into encane kwangathi kuphume nje amatshe amabili wathi qatha kwaba ukuphela. Kodwa kusuka lapho kwavele kwehla lento athi isesiswini. Ngezwe ngithola i-relief ngakhululeka. Ngezwe nje kwabuya nokuthi ngicabange engqondweni ngoba bengasazi ukuthi fanele ngenze njani. Ngathi ngisuka lapho ngahlamba ngaphuma ngase ngizwa ngihalela iphalishi. Ngavele ngahamba ngaya ekhishini ngafike ngenza iphalishi elimuncu ngadla ngabheka yazi ngaphila ngazizwa sengiphila. Ngiyabonga kakhulu baba impela ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu osebenzile esebenzisa wena. Siyabonga sibonga wena kodwa sibonga uNkulunkulu wakho okusebenzisayo. Qhubeke njalo ukumlalela. Inkosi yomsinibusisa. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi. Ngiyabingelela wonke olalele. Siyambonga kuNkulunkulu ngethuba akasipha lona. Ngiyasekela amazwi asekhulunyiwe ubaba uDlakude. Bafowethu asingayi esihogweni sihanjiswa ama-emoji. Cabanga usiyosha nabathakathi neziphingi nezifebe ushele ukuthi wena ufake i-emoji. Ngiyacela ukuthi senze kanje. Ake sisizaneni egroupini. Ngiyacela nje ake sisizaneni. Mawubona umuntu efake i-emoji mtshele musukusho ukuthi uzotshelwa abanye mtshele. Ngisho ukuthini mangisho njalo? Igroup ayikho igroup enabantu abangaphansi ka900. Amaningi athi 960. Ngicabanga ukuthi kusela amabili noma amathathu angakafiki u960 akodwa ngaphezulu noma athi 910
ugroup number 9 nogroup number 10 nogroup number 8. Iwona kuphela lawa amanye awo 960. Makuphuma umuntu ngiyagcwalisa sisama ko 960. Maye wonke sewu10 sengele ku 960 kube seku 9600. Nansi ke indaba. Ngifaka i-emoji mina ngisegroupini. Nina no 959 bese niyangibhalela nonke. Nithi hayibo ufake i-emoji, ufake i-emoji, ufake i-emoji, ufake i-emoji. Kuzokwenzakalani kimina? Kuzokwenzekela okodwa kulokho kubili. Ngizothinteka enhlizweni, ngishintshe ingqondo nokwenza kwami izinto, ngingaphinde ngifake i-emoji, nginakekele iminwe yami. Noma ngizodikila ngiphume. Mase ngiphumile ngeke ngisawafaka ama-emoji ngoba nginjani, ngihambile. Ake siklineni igroup yethu ke bafowethu. Indlela esiklina ngayo, masibona i-emoji nje uyicindezela izokutshela ukuthi kabani. Noma abigama ulazi, ifone number yavela, msendele i-message, umtshela ukuthi ufake i-emoji. Sicela uyikhiphe. Ke kungabi into kaBaba uNsibandele. Sicela uyikhiphe. Sicela usikhiphele le emoji oyifaka egroupini yethu. Uzokhetha phezintweni ezimbili, uyaphenduka uyayeka ukufaka ama-emoji noma uyadikila uyaphuma. Khona sizodina sinegroup engawasebenzisa ama-emoji. Angithandi nami ukubhlokha abantu ngibakhiphe. Kodwa kumbulekile ukuthi uma sonke singalwa nalesi sifo sama-emoji, bazoyeka abantu kufaka ama-emoji noma bazodikila baphume. Mase bephumile ngeke besawafaka. So umuntu ongenayo, nini ningenisa abantu, batsheleni indaba yama-emoji. Ngake ngayikhuluma lento ngelinye ilanga. Khona omunye umzalwane ukhona manje ekhalezo. Wathi ezofaka umuntu wamtshela ama-emoji awasebenzi. Wathi lowo muntu mina ngizowafaka ngenkani. Yes. Wayesengitshela ukuthi Baba uNsibande kunomuntu la othi engifuna ukumfaka. Ngimtshelile ngama-emoji wathi uzowafaka ngenkani. Ngithi mina ungabusamfaka, ungabusamletha. Ngisazi noma isemlethileni kodwa angizange ngimfake. Ngoba useshilo ukuthi uzowafaka ngenkani. Simsaphi pho umuntu onjalo? Ngoba khona abantu abakopelayo. Mangabe yawanaka lama emoji ahamba nga2, ufika afaka oyedwa nomunye abese yafaka. And ama emoji angangeni ngephuthi lawa ahlanganisa izandla. Ngoba uma ubheka makungena inkonzo noma ngena ufakazi ayaqhamuka kuhlanganisa izandla futhi uyabonga. Ujwayele egroupini akakuyona la kubongwa khona ngokuhlanganisa izandla. Akhona ama emoji angena ngephutha. Uthola ukuthi kuvela inkulumane ethize afaka uPopayi uMangele obamba isilevu. Ingene ngenhloso leya, ingenanga ngephutha. Ujwayele leya group akuyona. Ake sikhipheni ke sonke sibambisaneni sikuKristu siqeda ama emoji ekhaya leswi. Umuntu ufake emoji musuku usho ukuthi bazombhalela abanye, mbhalele nawe athola ama message awu 959 ngoba su 960. Athola ama messages igcwala ifoni yakhe adikila aphume kodwa ngeke asawafaka. Noma uzophendula axolise. Yayibona lonto abese shintsha anaka iminwe yakhe ngeke aphinda wafaka. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise. uJesu Kristu uyinkosi ekhaya lezwi. Ngiyathanda ukubingelela kubantwana bakaNkulunkulu bonke esihlanganyela nabo ekhaya lezwi. Ngiyakholwa ukuthi sonke singabazalwane, singabantwana bakaNkulunkulu, futhi sinomoya wokulalela, sinomoya kaNkulunkulu. Ngiyathanda nje bazalwane ukuthi ke sibuke nanti izwi. Into eyenza ngifune sibuke izwi ukuthi ngiyabuka ukuthi kuyenzeka bazalwane kube nengane edinga njalo ukuhlala ikhunjuzwa ukuzigcine nayo ifunda. Ngiyabuka nje ukuthi kukhulunywa njalo ngama-emoji kodwa uyabona ukuthi ayaqhubeka ayangena. Ake sibukeke nayo incwadi uSamuel wokuqala isahluko 15. Isihloko ukungalaleli
nokulahlwa kukaSawuli. Uvesi 23, ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula, nenkani ifana nokukhonza izithombe namathelafu. Ngokuba ulilahlile izwi likaJehova, naye ukulahlile wena, ukuba ungabe usaba inkosi. Ngibuka-ke bazalwane ukuthi inkani yenza ukuthi uNkulunkulu kuze kufike la ekulahla khona, ngoba lize lisixwayise izwi lenkosi ukuthi laba besilisa abalalanayo nabesifazane sebanikelwa engqondweni yokunganaki. Kungenzeka ukuthi uthumele lezi zinto kanti awuqondi ukuthi usuwanikelwa engqondweni yokunganaki. Ngamanye amazwi uNkulunkulu sekulahlile, kodwa namhlanje ngiyacela ukuthi naka, ngoba kuzoze kufike la iy'ngceku zikaNkulunkulu zithatha khona igxathu lokuya kuNkulunkulu. Manje-ke noSawuli ulahlelwe ukungalaleli. Ngiyacela sibambisane, silalele ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Jesu Kristu uyinkosi.